Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisi-support njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Samkele Maseko ubhale kanje uthe KZN Government of Provincial Unity party leaders will meet on Tuesday afternoon in Durban to chat a way forward after NFP has decided to break ranks. Sizokhumbula ukuthi okwesibili ama-leaders we-Government of Provincial Unity ehlangana ngoba inhloso yawo nento abasuke beyilwela kakhulu ukuthi bavaleli i-MK party out ingabi sesekuphatheni lapha KwaZulu Natal. Uma behlangana okokuqala kusemveni kokuba i-DA vote against i-budget noma i-fiscal framework eyayithulwe uMinister of Finance oku-Enoch Godongwana. Lapho kwakhulunywa khona izinto eziningi ngoba waze wabuza uMinister kanye noMdumise Ntuli owu-Chief Whip we-ANC waze wabuza ukuthi i-DA izoyi-implementa kanjani i-budget engayivotelanga. So lokho kwakwenza ukuthi abantu becabanga ukuthi ubudlelwano obukhona phakathi kwe-DA ne-ANC buzophela, okusho ukuthi i-DA izophuma ku-GNU. Lokho kokwenza ukuthi abakwaZulu Natal bethi cha, asihlangane thina, asingavumeli isimo esenzeka national ukuthi sisi-affecte KwaZulu Natal ngoba isitha sabo ababelwa naso sasisesekhona. Kulezi insuku ezedlule i-MK party ifake i-motion of no confidence against ubaba uThami Ntuli owu-Premier wakwaZulu Natal. Kuthe kusenjalo kwavela i-NFP njengabantu abathi bayayichasa into eshiwo i-MK party. Ngifisa ukukukhumbuza ekuqaleni mzukwane i-NFP ijoyina i-Government of Provincial Unity ukuthi wathini umongameli wayo ngey'nsolo ezazikhona ukuthi bajoyina i-Government of Provincial Unity ngoba efuna ukuba uPrima. Wakhuluma kanje. Bashilo ukuthi abafuni ukuphathwa inhlangano eyodwa. So ayikho leyo ukuthi usuthenjiswa isikhundla sokuthi uzoba uPrima mangabe ngaba uPrima kanjani ngingekho elistini yase KZN kungamampunge lokho basengemithi yabantu bebengoxovizwe. Okay. Utheni uhambe nani i-NFP igcine ihamba naliphi iqembu? I-NFP igcine ihamba ne-IFP, ANC, DA, NFP which makes 41. Ngoba umuzi ubaba lo NFP wayekhuluma ngalesi sikhathi ngesikhathi kwakufonywa le Government of Provincial Unity ilawa babehlangene khona ukuthi ngoba abantu bakwaZulu Natal bathe abasafuna ukuphathwa iqembu elilodwa bazohlela ngalendlela. Yona ndlela abahlele ngayo. Kodwa kwi-press conference abekhuluma kuyizolo uchazile ke nezathu zakhe. Ngicela ukucaphunela yena bese sibuyela kule ya video engiqale ngayo.
So thina mnumzane vele inkosi Mhlabisi owathi mase kuphulwa ivumelano phakathi kwe-NFP ne-IFP wathi iZululand ama-voters akhona ubukakala sengathi befuna inkatho ukuthi iphathe. Nathi sithi amatha wabuyele kwasifungo abantu bakwaZulu Natal bathi ngamavota akuphathi i-MKP. Vele-ke singalokhu sikufihla zonke inhlangano zile ukuhlangana ne-MKP emakhosombeni thina sinesibindi sokusho-ke ngoba phela asifuni ukuthi sivalele abantu. Sasho mhla singena kulo hulumeni we-GPU ukuthi sokhuluma nanoma ubani noma ngasiphi isikhathi asiphethwe kwenye indawo ithina abashayeli be-National Freedom Party i-NFP ithina lokho siyokwenza ukuhlangana ne-MKP siyohlangana ngaphansi kwesiqubulo esithi asimthembi uPremier wakwaZulu Natal. Umzwile ekuqaleni uthe abantu bakwaZulu Natal bathi abasafuni ukuphathwa iqembu elilodwa kodwa kule nkulumo oqeda kizwa uthi abantu bakwaZulu Natal ngamavoti wabo bathi bafuna ukuphathwa i-MKP. So ingakho ngithe osopolitiki mawuzobathemba kufuneka ubathembe ubuqaphelile bafana nesandla asifani isandla sakho nje mawusibuka ngapha ngaphakathi nangapha ngemuva asifani banjalo kosopolitiki. Mawungabe namhlanje nilale nivumelana ngokuthize ufuna ukulindela ukuthi kusasa ngabe sekhuluma okunye angikucaphunela ivideo yakhe yokugcina bese sidlulela phambili. Members of the media yekani ukuthi manizwe into nge-MKP seniyotatazela sengathi kufizwe ngathi mhlawumbe makunikezwe i-MKP kuzofa abantu kwaZulu Natal. No, nothing's going to happen. If you look at the electorate in most provinces where the party was leading, that party was given a chance to lead. The MKP voted for Panyaza Lusufu to take Gauteng, if I'm not mistaken. Kanti kwenze njani kwaZulu Natal? Manezwe igama le-MKP noma nezwe i-NFP izohlala ne-MKP seniyolunywa wotwayi. Don't scratch where it doesn't itch. I think the ultimatum we are giving, I want to emphasize. Sithi i-IFP ayikhipha uThamsanqa Ntuli, i-ANC ayikhipha uMEC Hlomuka, ayikhipha uNomagugu. Then we can talk. Anzima ama-demands we-NFP kodwa ke esayidini le-ANC bangamkhipha uHlomuka vele kuney'kandalo ezikhona ngaye angithi lo ngathi uphethe i-education kuney'kandalo vele ezikhona ngaye nama-nutrition namathendo wama-nutrition lawa sey'koleni vele loyo bangamkhipha. Umama lo Nomagugu Simelane angimsupport ever since nje axoshisa uJacinta Ngobese Zuma emsebenzini emveni kokuba evula imarch and march balwa nama-illegal foreigners. Wayesethi uma izwi lomzansi limgcina uJacinta bona bazoyeka uku-advertiser ne-radio. Hayi nama ngimzwisisi kodwa ubaba uNtuli hayi angikholwa ukuthi basuke bekhuluma kahle kodwa kasazi banezathu zabo. Ngikulethela nje indaba lezi ngoba ngoLwesibili silindele ukuthi bahlangane baphume nezwi ukuthi bathi kuzokwenzakalani uma kunje. Kodwa ke bancikile ku-NFP. Definitely abayenze nje kumbambela eduze lo baba bamthembise enkulu into ashintshe umqondo ngoba vele kunjalo kwipolitiki. Definitely nje bayenze bona kumbambela eduze bamthembise something ashiye phansi lento ayenzayo. Asidlwele phambili. In the next 2 weeks, President Zuma is in Ghana. South African flag would fly there. Before the end of the year, President Zuma will be in Burkina Faso, Mali, and Niger. Countries that South African government does not have relations with because they are saying they took power through military actions. MK says they took power for revolutionary reason, therefore they must be supported. Ngikubone kubalekile ukuthi ngiyifake le video kaMagasela echaza ukuthi inhloso kaZuma ukuhambela lamazwe lobahambela basayakhumbula eseGhana simbonile eseBurkina Faso njengoba manje kuthiwa uzoya naseNiger ukuthi inhloso yakhe yini uyokwenzani kulamazwe. Ngikhulumile ngaye kuyivideo engiyenzile nalolu hambo lwakhe ngaze ngakhona ukuthi ufike wemukelwa abantu bakhona kodwa engiqaphelile
akuyena kuphela abantu bamazwe akhona la eAfrika bebetheleke ngobuningi babo kulapha eBurkina Faso. Ngicela ubone la. Mr. Maya. How do I take a photo? Uthi inkulu into eyenzeke eBurkina Faso uma ngabe kuba abantu ababalelwa ku700 bebeye khona. Khona into ebiyenziwe lapha yithi nje singazi. Kodwa futhi akukho la kumention khona ukuthi bayohlangana noIbrahim Traore akukho. Akekho futhi kulabantu uthe uhlangane naye. Kodwa bonke labantu bebesendaweni yodwa nalo umsholo uzibeka khona. So ngicela ukucaphuna lenye video futhi bese siyayivala le video. Good afternoon to everyone. We are very happy to be here today. We have been looking forward to visit our comrades here. Our being here is to see this country, which has done something unusual, to liberate Africans here. So that's why we are here. We are very happy. And I'm sure we'll have more time to talk about many things. But for now, we feel, in fact, we have taken a bit of time to come here, partly because we were all busy. Konje South Africa sake saba no president othi mayithola insizwa ishaya ingoma abe ingxenye yazo naye ashaya ingoma. Uma ingane idansa nayo azijoyine adanse nazo. Ingakho efike nakulezwe mabeshaya amadrama wabo wajoyina ngoba into yakhe ngisho abazukulu bakhe mabuka ama video mabethola ithuba lokudlala nomkhulu wabo ufika kwi level yabo ajabule nabo agide nabo kube kuhle bajabule badanse naye kube konke okuhle lokho kwenzakalayo. Konje sake saba no president onje. Ngiyazibuza ukuthi kazi our Lord and Savior President Ramaphosa uyaneni yena eBurkina Faso. Ngiyazibuza nje. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi ipolitiki yala emhlabeni neyamaKruger ihlukile ngoba thina siyihlaziya ngenye indlela mesihlela nolayini sifuna ukubamba ukuthi umuntu wayesebenza kanjani uyiphi imashi ngoba asigcwali ngawe wena uqobo sigcwala ngemashi yakho yabo umuhlehla nomsholozi bethu uyambamba uyampethu indoda kalayini uyambamba uyampethu uconfuse abantu ongayazi uyibona abanye bathi uyigunya abanye bathi uunyazi abanye bathi indoda evelile abanye bathi 16 gunya abanye bathi fethu umakhweze abanye basho into eyiningi thu maphemba fethu kushiwa into eyiningi ngalo yampethu thuwaphethe ibophethu mountain loyal akulandwa kahle kahle leyo phethu adecandile ngikhuluma nje phethu kuze kushayeka le nhlamvu eyadaleka kuze kulimala into eyiningi pheywe enhlamvu yakhe phethu lampethu wabuya nenye into waphindwa wahola njengoba kade ecandile loya mpethu indoda kalayini ngongale mpethu uyambamba loya mpethu ukuthi indlela asebenza ngayo nje iyonkana mpethu ithi 6 kwaMakruger usempumalanga hayi story akumele azasho thina sibamba imashi ukuthi lo mpethu ukulayini ukujantshi uyithina hayi story khona abantu besithi masihlehla nabo sibamba ukuthi ayimashi yabo labaphethu ayithi 6 mawuthi uyahlehla lo Ramaphosa uyayibamba imashi yakho uyambamba uthi isikele samaphuzu noma umaphuzu uqobo mawuthi uyahlehla la uyambamba laphethu akakhanywa isigwegwe emashini nje mpethu wayengaba ibig pipe wayengaba iforum siyambamba mpethu usesikele mina uyena ogogwela wona amakruger thame na ngqo mpethu makuthi uyayibamba inombolo yakho unjakajaka ubastard inja yento mpethu le ngikufakela ngayo ukuthi abaningi abayishayisana abanye bathi uyimfanelo mpethu abanye bathi mpethu yena okhanyisile abanye mpethu bathi mpethu mina ngithi kodwa mpethu ula e26 high story uyena umuntu owayemgwegwela uRibzin la ingamaphuza wamkhandela ngisho isijokojoko mpethu kwaphuma mpethu hayibo mpethu
kwaphuma mfethu izitori mfethu wacanda umjakajaka mfethu ngolayini abangekho mothi uhlahlane inombolo yakhe yena lo mfethu eyisikele samaphuza mase sifuna ngayo hayi boy mfethu kune crown hayi story mfethu ayibhincile nakhona la ishafa khona mfethu uyishafa endaweni eyistididi kanjani uyambamba ukuthi lo mfethu nje akekho kulayini kahle kahle wena mfethu akakhandiwe mawukuthi uyacela ukuthi mfethu uceleke mfethu accuse wakhe umjakajaka usebenza kanjani labafethu baqashwa igunya elilodwa la lapha yana mfethu entshonalanga basebenza nje ngomunye ulayini omumbi mombamba mfethu ucele na uhlehla nayo Ramaphosa uyabamba amadoda amnyama lawa yani shiya ke ngesiqo emashini abakhanyi laba bafethu mohlehla nolayini wabo nje usuwonkani imashi abayithi 6 uyayibamba mfethu nangani mfethu asingayo kakhulu ngoba siyafundela ukuthi imashi yabo ayithi 6 thina sila mohlehla noChrizani uyabamba oChrizani mfethu ukuthi laba bantu mfethu kuko amasosha hayi story mfethu laba bantu mfethu kwakuyibona abantu mfethu abakhanda amasosha hayi story mfethu laba bantu bayiqala yonke imashi emashini la isuka khona bafolisha ngokukhona bahola ngokukhona phekwe inhlambe ezikhona hayi story Bona isiZulu bangithi ngiyasazi kodwa ngisabathe ngilalela undlebe la angimuzi uthini ngiyacela ningilekelele lo muntu ukhuluma isiZulu impela kodwa ukuthi uthini angimuzwa hayi aningilekelele umZulu ukuthi uthini ngiyamuzwa into ukhuluma ngoZuma ngiyamuzwa ukuthi ukhuluma ngoRamaphosa ngimzwile efaka ucela kodwa ukuthi kwenzakalani hayi sizani mina lesizulu lesi sikhulunywa eThekwini noma sikhulunywa aphi ngisizeni ngoba ungase eThekwini phela undlela uma kuyisizulu esikhulunywa eThekwini sifundiseni phela lesizulu sena akufanelanga ukuthi umuntu akhulume isiZulu ngithi ngimlalele ngingamuzwa kodwa ngithi ngomZulu hayi ngiyacela ke ningisize ngoba nje ngiyamlalela undlebe ngifake le video la ngoba ngifisa ningichazele ngoba ngithe ngiyamlalela ngangayizwa lento ayishoyo ngabona ukuthi lesizulu asikhulumayo asikho kumasihambisane asikho kwisizulu soqobo asikho kwinqolobane asikho nje kule incwadi lezi efundisi isizulu ngiyacela ke ningilekelele bengithi angikwethulele lezi indaba mayelana nodaba lwe-NFP ne-MK Party ne-Government of Provincial Unity lapha kwaZulu Natal bengithi nje angikuthulele lolu daba cela ukuze ukuphala kwakho la ku-comment section ngizweni ukuthi ubona kanjani ngale kwalokho mina nawe asidibane kwivideo elandelayo ngiyabonga kakhulu kodwa ngisizeni isizulu sikandlebe singixakile ngoba angimzwanga ukuthi utheni yazi ukapteni ujwayele ukukhuluma ngimuzwe kodwa namhlanje hayi lento ayishila ngiyizwa mina abaseThekwini ke mangabe le language yaseThekwini baseMaritzburg makuyilanguage yaseMaritzburg abayaziyo le language abangisize ngoba lesizulu sasingeyona ingxenye yesyllabus yami ngesikhathi ngifunda esikoleni